Ngiyacela mfethu ukuqala phansi ngikuchazele kahle lento le khona uzosheshe uyi-understand. Uma sikhuluma nge-Roman Dutch law, sikhuluma ngento ejulile kakhulu ngoba yayingahambi yodwa. I-Roman Dutch law ihamba nama-twins ayo okuyikhalenda, bese sekuzoba yini i-religious angithi. Bese sekuzoba isikole. Nayo futhi isikole sifola under i-Roman Dutch law. So awukwazi ukukhuluma nge-Roman Dutch law yodwa uyigxeke bese usuyayisefa i-religious ngoba ama-twins afika ihamba ndawonye. I-agenda yayikiphi na? Ukuthi sizofika sibalume bese siyabaphephetha. So i-religious yayenzela ekuthenini bafike bethatha umhlaba wethu then bese beyasakha sibe yilento abafuna sibe yiyo. Ingakho babegxila kulawo mavesi sibusika isandla isiphayo kunesamukelayo, siyobusa ezulwini, umbuso wethu usezulwini, umuntu mayekushayeka left imnikeze esinye ihlathi ka right. So kahle kahle inkolo iyayihambisa ukuthi sizofike sibanqobe, sibathambise, siqede emva kwaloko bese senza njani? Bese siyababulala yonke into yabo, sibanikeze lokho kwethu. Siyabacolonize inkolo. Yayikade ifikele lokho kahle kahle beyilethele lokho kahle kahle yayikeke igundane yakuluma phinde bayakuphephetha yiba bakulumayo kodwa at the same time bayakuphephetha futhi and bayanginikeza izinto zokuthi ke ziduduze ikhala kanjani uNkulunkulu yabo thandaza muphi futhi uNkulunkulu yabo bakunikeza ngisho uNkulunkulu okufanele umthandaze yonke into bakunikeza yona ukuthi kube ukwazi ukuthi noma sekuthiwa ke sebeyifakile lentaba babeyenza leyo bandlululo sikwazi ukuthi siduduze noma sithandaze ezintweni zabo hayi lezi izinto zase-Afrika okwakuyizithu kodwa zabo angani uyabo. So kahle kahle babefuna ukuzosicolonize nje ukuthini bathatha konke baqede babulala yonke iculture yethu nawo yonke into yethu but noma sithandaza singathandazi ngendlela yase-Afrika sithandaze ngendlela yabo eforeign yabo. Ikhalenda ke yona ibiyizele lokho ikhalenda uma kuukuthi sesibanqobile vele labantu bazobe sebe-acceptile yonke lento ukuthi right inkolo usiko impilo le ye-Roman Dutch law yonke bazobe okusho ukuthi izizukulwane ezizayo bazophila ngale mithetho lena njengoba uyakubona ikhalenda yakhona kunalezi zinto zakhona ama-holiday akhona yonke into izoba normal lento nezingane ezizalwayo kahle kahle ikhalenda yesisikubeka isikucolonize manje inguna phakade izibe normal lento. Uzalelwa kephi? Uzalelwa kuChristmas yoba sazalwa kuChristmas, ama-Easter, zonke lezi zinto ababesinikeza zona, abo uzalelwa kuzona. Uyitshena ukuthi wena le calendar le efike nabo iyona calendar iyona ereal. Kanti manje babhidlize ikhalenda yethu endala yasendulo basinika le yabo. Le calendar ifike ne-Roman Dutch law. Ibizwa ngokuthiwa i-Gregorian calendar yase-Rome nakhona. I-twins ihamba nje konke kwakufike kube i-Roman Dutch law bese sekuzoba ikhalenda yabo ne-religious yabo angani uyabo. So naka ikhalenda yona bebevele beyakhele kona ekuthenini bakubeka manje ukuthi ube isigqila inguna phakade ngoba uzothi ingane ezalwayo ziyazi ukuthi vele kugcinwa lezi zinto lezi and lezi zinto lezi ziqhamuka kubani ziqhamuka kubona and zila ekhalendeni sezuwusiko impilo angani uyabo okusho ukuthi ikhalenda yisu ukucolonize inguna phakade. Isikole ke sona baphinda futhi umncane ukuthi bacolonize umncane bafakeni izinto labantu eziwopoison bebancane ukuze bezokhula nawo lento izibe normal. Ingakho yakuthola ufundiswe ezikoleni ufundiswe ngoNkulunkulu bamaNdiya ufundiswe ngama-China ufundiswe ngabelungu bese thina abantu abamnyama sizofakwa e-umbrelleni yabelungu. Bonke laba abanye bakufundisa ngoBuddha ngo-Allah ufunda ngoNkulunkulu lapha kodwa wena bese uzofakwa kule umbrella le yabelungu akufanele ukwazi okwakho futhi awufundiswa lutho ngawe. So isikole ke sasakhelwe lokho ukuthi basha enibebancane badestroyini bebancane nayo imfundo futhi kufanele beyibeke bona ukuthi kufanele ufundisweni. Angeke lana uzuniwe ama skills kodwa kufanele sifundise abantu abazoba yigqila
kunelevel yakhona abakubeka kuyona ukuthi no la asifundisa abantu abazo-owna kodwa sakha abantu abazoba abasebenzi nemfundo futhi angani uyabo. So ama-twins lawa ayihamba ndawonye ngokwazi ukwahlukanisa lokho kwemfundo angizokugxila kukona kakhulu ngoba mangase kuthiwe sikuchazela konke nge-agenda yemfundo kungabe mhlambe sibuke njengabantu abambi or sifaka umqondo ekuthenini izingane mhlambe zingafundi ngoba vele imfundo yekade ifike ngalendlela esinqele ifike ngayo kodwa ingakho singeke sigxile kuyona ukuyichazeni kakhulu kodwa nayo abanye bophoyizini esakhelwe bona ukuthi kufanele sicolonizwe ngabo okusho ukuthi kahle kahle inkembe eshayile thina iRoman Dutch law bese sekuzoba ireligious bese sekuzoba yini isikole bese sekuzoba yini ikhalenda. Bona ophoyizini nje abasiqedile ke bashaya phansi. Umbuzo uthi ke njengoba abantu belwa ne Dutch law manje sebeqala ukuyibona ukuthi iDutch law ibingasave umuntu omnyama ibisave abantu abathile sebelwa nayo ke manje. Umbuzo wami okhona ko ukuthi bazoyichallenge yini ireligious ngoba nayo ireligious ifike neRoman Dutch law. Awukwazi ukukhuluma ngeRoman Dutch law bese usushiya ireligious ngoba ingcindezele yodwa leyo. Bekufanele ushawe ngeRoman Dutch law bese usuyaphephethwa ngereligious angithi. So bazoyichallenge yini abantu ke yona ke ireligious. Kusanzima ke okwamanje abantu mabesahluleka ukwamukelwa kukodwa ukuthi inkolo yayingazeli ukuzoshumayeza abantu baseAfrika ngoNkulunkulu yayizothatha umhlaba izinto abasinikeze zona zonke ihlanazeliwe. Uma ucabanga abantu besahluleka ukuaccepta lokho bazokwazi yini ukwenza lokho akulula. Angani uyabona ukuthi inkululeko yomuntu omnyama ukuthi ucolonizer kwakhe kuyinto deep kanjani ngoba manje izinto ezisicolonizile izona esizithanda kakhulu and izifakwe sibancane yingakho babeyifaka sibancane babenzela kona ukuthi lento ungayilahli isinomi kanjani. Angani uyabona ukuthi manje amaqiniso ayavela ukuthi hayibo engathi le Roman Dutch law ibizosicolonize yibo sekuvela amaqiniso manje amaningi ngenkolo hayibo engathi akuyona lento esicabanga ukuthi iyona manje bazokwazi yini ukuthi lento beyilungise beyidecolonize akulula ngoba yafa bebancane yabo. Khumbuka isiqoko khumbuka uMakarabha amathacontsele njebeni ilephu. Sibonge kwivideo sithole kuMuzi Duma esiqwashisa ngempela esivusa ngempela esichazela kahle ngesintu ngesizulu ukuthi ngempela le ndaba eRoman Dutch law iyinto enjani. Sibonge kakhulu impela liyona indaba eRoman Dutch law ibuye ngeyindaba ejule kakhulu ngoba sizobuka ukuthi phela befika lana basisonta impeleni basiphambanisa nendlela yethu yesintu yemvelo ebesebenza ngayo okuyindlela lebashintsha ngisho izinyanga impela ekusukeni emagameni ethu bayibiza ngamagama abo esiRoma ngoba phela ngokwesintu ikhalenda lihambisana nemvelo. Yingakho kuyimanje sithola ukuthi uKhisimusi nje wake sibuke abaningi bake babukela kuma movie bebona ukuthi yawo njalo uma uKhisimusi kuma movie kuba khona neqhwa okujengisayo ukuthi kusuke kubanda kusuke kusebusika empeleni ngoba nathi la eNingizimu Afrika mase siyabheka siyathola ukuthi iqhwa mali liba khona ngalezi zinyanga lezi zoJune eJuly kanje lezo nyanga kusuke kunamakhaza ngazo sibone entabeni zokhahlamba nakwezinye indawo eziningi okubonakalayo ukuthi kuyaphambana impela nendlela nemvelo yethu thina lana ke ihlobo ilokhuza uKhisimusi wethu usehlobo masibuyela endleleni yethu yesintu kuyavela ukuthi uKhisimusi wethu ungoJune bathi impela uJune 21 uKhisimusi wesintu uyayibona ukuthi manje iyahlangana nale eyaphesheya yase-West ngoba phela e-West uKhisimusi wabo sebusika nowethu uKhisimusi sebusika. Into ebalekile kakhulu ukwazi ama-meaning behind lezi zinto ukuthi kusuke kucelebratewane. Sizwenze example njengoKhisimusi uma kukhulunywa ngoKhisimusi kusuke kuyi-celebration yokuthi ilanga selizobashiya ngale eNorthern Hemisphere lize ngala eSouthern Hemisphere ibizwa ngokuthi iChristmas spiritual body birth kusho ukuthi lisuke lizalwa lilungiselela ukuza ngala eSouthern Hemisphere la lizofika khona ke lilethe impilo ngoba phela uma lihambile ilanga sizoshodelwa impilo isuke ingekho
ngala akumili lutho uma ilanga lingekho. Kusho ukuthi-ke nokudla kanjalo siba nenkinga zokudla, kumele ze silinde ilanga lize libuye-ke. La ilanga lingena khona e-Southern Hemisphere lingena la lifika khona-ke soku-September-ke laqala khona izinto-ke. Ingakho-ke siba nonyaka omusha, uNew Year wethu wesintu ungo-23 September. La suke sibungaza khona-ke ukuthi-ke manje siqala unyaka ngobani, ngoba nali ilanga selifikile. Into yethu nje ihamba nemvelo, hhayi lo New Year wethu esiwucelebrate ngomhla ka-31 December. Awuhlangani nathi lo New Year lo. Owethu yilo wongumhla ka-23 September. Yiwona New Year-ke wesintu-ke lowo-ke la siqala khona-ke ukulima. Ingakho-ke impela kuhambisana nje impela. Yiyona-ke indlela yethu yesintu-ke leyo-ke. Siyazi ukuthi ngaleziya nyanga-ke impela-ke uMarch nani nani, iy'nyanga ongena ngazo amathwasa, iy'nyanga zomoya lezi abantu bomoya, iy'nyanga okucelwa ngazo uma kwenziwa imicimbi yenziwa ngalezo y'khathi. So sesilahle kakhulu-ke thina-ke sezinto sezisenza noma inini ngenxa yokuthi sesingenwe kakhulu isi-Roman Dutch law lesi isilungu. Njengoba sishintsha sagcina sesinamagama esilungu nje, kwenzela ukuthi siyikhohlwe ukuthi siwobani. Awethu amagama bawathatha bawalahlela le. Singakhohlwa-ke phela ukuthi nkathi befika bathatha labantu esingathi bebaleka kuyey'mpini, labe sithi ngathi ba amagwala, bebakha amakhempu benzela ukuthi laba bantu babalekele khona ukuze bakwazi. Kwaba sebeqalile-ke njalo ukuvula amabandla, sebe namamishini-ke manje khona abantu sebehlala khona-ke babaleke nemindeni yabo-ke beyokhosela khona, ngoba khona imithetho eyayibekiwe yokuthi uma umuntu esebalekele khona lapho emaromeni akabisakwazi ukulandwa. Ngisho lo inkosi impela ayibisakwazi impela ukuthi ibe namandla okumlanda, ngoba usengena emhlabeni wabezizwe, emhlabeni wabelungu. Kusho ukuthi manje-ke sekungaqala impi-ke manje. So abantu uma bebaleka izimpi-ke bebalekela khona-ke lapho-ke impela ey'ndaweni ezamakhempu abo laba belungu. So kwaqalwa kanjalo-ke ukwakhiwa amasonto ngabo, basontwa-ke impela-ke kwasontwa-ke impela, hawu bagcina sebebazalwa ney'ngane zabo. Ngokunjalo-ke bagcina sebeyila bantu-ke impela ababebizwa ngamagqobhoka esiXhoseni. Kuthiwa impela ba amagqobhoka abaqala bephuza namakhofi benzani, bephila impilo yesilungu. So izinto ey'njalo-ke impela-ke esikhuluma ngazo. So yeah, kona-ke impela silahleke kakhulu njengoba yesho umfowethu ukuthi impela masikhuluma ngendaba ye-Roman Dutch law funa siyibheke impela, sibheke ukuthi cha lento ayihambi yodwa, ihamba nenkolo phakathi. Manje uma uthi ulwa ne-Roman Dutch law kusho ukuthi fanele uyimisele ukuthi nasenkolweni ngokunjalo impela-ke kusho ukuthi-ke nakhona kuyeza impela. Kodwa-ke phela kuthiwa kungena kancane kancane kuyoze kugcine sekuze kwaqonda. Kumele sazi nama-meaning behind iy'nyanga zethu zesintu ukuthi zayisho ukuthini, ngoba zayihambisana nayo imvelo le esikhuluma ngayo. Hhayi akusiyibambelane kwanamhlanje. Sibonge nje ngey'ndlebe zenu, sinike indlebe nisilalele. Cithi nje izandla zidlula ikhanda, wena ukwazi ukufika lana impela-ke sithi nje cha siyayibongela. Ningakhohlwa ukulike and subscribe ku-channel yethu Isiqandulo. Sesiyobona lapho ukuthi reaction ithini ukuze sikwazi ukuthi mayikuthi le content ithandiwe, then sesizozama ukuthi sigxile kulolu hlobo le-content, ngoba phela kubalulekile ukuvusana, indlu emnyama ivuke iyithathe, ngoba siyakholelwa futhi nakuthi-ke nawo amadlozi ethu asiflathela ngenxa yayo lento yokuthi nathi sawaflathela salandela amadlozi ezizwe njengoba sisebenzisana amagama abo nje. Nento zethu ngokunjalo indlela esenza ngazo senza ngendlela yesilungu le ecasula kakhulu-ke iy'daba zethu, kodwa kancane kancane ngathi kuyakulunga. Asethembe ukuthi kuyofika la kuzogcina kulunge khona. Danke, siyabonga. Shibiri shi siyashibilika. Danko.